Ngiyaphila nami. Hawu, semuhle namhlanje yo. Ngiyabonga. Ah, wenze ngani vele? Hayi bo, uyazi baba, ngihlezi ngimuhle njalo. Mama, indaba ezimnandi. Uma ngempela baba. Le baba. Ukuthi wena nje umfazi wami ngosemthethweni. Ngifuna ukuthumela bomalume kini. Hayi bo, ngoba baba. Sesiney'ngane. Ngifuna sibe right ngakho konke manje isihlobo sami. Ujabule? Ngijabule sami. Kangakanani? Ngibonise phela, ngibonise. Hayi, yabona kona dali wami, uzoba ngowami ekuseni nasebubini, ngiyakuthanda nje kakhulu. Ngikuthanda isithando sami. Ngena la, ngena la, ngena la. Dumisani, akuyona lento ecabangayo isithando sami. Suka lana umini. Sithando sami. Sithando sami. Ziphenduku, ziphenduku simane wensizwa. Baba, kunento efuna ukutshela namhlanje. Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Ngiyangaba. Ingane yami. Yami. Uthi ungesho ukuthi umithiswe yimina? Mina ngingayisho ukuthi umithiswe yimina. And yini ekwenza ukuthi ube nesho ukuthi wena umithiswe yimina? Uqhamuka ukuthi wena usuwumithi. Dumisani, mina bengizokwazi kanjani ngoba phela ngiye namhlanje kudokotela. Ingane kababa uyikhulelwe, tshela mina Ingane ingane kababa. yakho, ingane yakho Dumisani. Mama usuphiwa nje. Phiwa ingane manje. Uyahamba uyabamba abantu uzonginikeza ingane engayazi. Cha, uyazi nje ukuthi mina ngihlezi nginawo la endlini. Ukuhlala kwakho la endlini akusho ukuthi usukhulelwe, kuchaza ukuthi usukhulelwe ukuhlala kwakho la endlini. Yabo lento esho kumina Dumisani. Okusho ukuthi manje uma ungiphekela ungiphekela nengane, usungiphekela ingane manje. Ayikho into engakwenzela yona. Wena Dumisani. Lokhu ukhala-ke hamba ukhalela ukuba kwengane, ungakhaleli mina. Ngikhalela wena kuba ngiyazi ukuthi wena ubaba wayo.